Bafowethu inhlanhla ithe ichitha isaka emdletsheni. Sikhuluma ngomthandeni Mgcwamelisha umfowabo kaManqele ngengoma yakhe ithi 24/7 esivele yashaya u1 million viewers on YouTube ngawo u4 days lapha abantu abaningi bayidlala left and right kuyabonakala na ku Spotify ibhizi ibreak ama record amakhulu aqalayo ukubreakeka ngenxa yale ngoma. Bafowethu lento inkulu kakhulu mesikhuluma ngalo online esikhuluma ngawo ngoba siyazi ukuthi abaculi abaningi yiwena ndlela asebehlafuna ngayo ukuze bathole ukuphilisa abantu ababo noma bathole okuyimali okuya ngasephaketheni. Bafowethu abantu abaningi balokhu bakhuluma njalo ngalezi indaba ezinhle, kodwa nayo inkulumo ebalekile ukuthi umthandeni kwaze kwamnandi ukuphila ngeqiniso. Wathi uyabonga, wasebuza ukuthi angazi dedela yina ezinye izingoma noma athi ukulinda kancane mawulisi amahle. Umbuzo lo obuzwe umthandeni Mgcwamelisha umfowabo kaManqele engikholwa ukuthi ubhekane ngqo nabalandeli bakhe abathanda umculo wakhe nabalindele omunye umsebenzi futhi osazophuma ngoba usevezile ukuthi na kanjani uthi bokusengama starter lawo uthi kuseza okukhulu ngoba siyazi ukuthi sisazomuza umphako. Uthi futhi iseza nentokazi esazogijima naye kwezinye zengoma. Uthi futhi ziseza ingoma ezithinta izibongo umsizwa bakhe njengoba simazi ukuthi insizwa yasemdletsheni umshovu wenkani ngoba nenkani asazi bafowethu mokunje, kodwa thina ngokuyilokho esikuphathela khona ngicela sidibane kwezinye.